Muzi wase South Africa. Sisesigodini vele kuyi South Africa okuyisigodi esinomholi. Mhlambe ke umuntu ula use Zululand use Vryheid kodwa sisemondlo ke la sikhona. Masila mhlambe ngaphambi komuntu eqhubeke akabonge nje abaxhasi bakhe ukuthi sikwazi ukufika la uDizit uthatha lapha kwamabuza kukhanya project. Siyabonga kakhulu mfowethu. Sebhallet engineer omkhulu. Siyabonga kakhulu mfowethu. Halfway Fort ePortshepstone. Siyabonga kakhulu ukuthi ke sikwazi ukufika la. Angithi mavele inkinga ukuze sikwazi ukuhamba inina nihamba phambili. Mhlambe ke mfowethu angenze nje. Ngizocela nje ungipha amagama akho nesibongo. Yeah, ilokho ngisafuna kwamanje. Amagama amaphelele ngokwepasi ngoThulani Maxwell Khumalo. Mashobane. Yeah. Lana sikuphi wadi la eMondlo? Ward 18 lo. Ward 18. Ngaphansi kwabaqulusi ulocal masipala. Okay. Wasizwa ke wasibiza sengizengabona nezinye izinto. Ha wena mgwaqo lapha akho lutho la. Akho lutho kodwa ke yazile nemigwaqo yakho. Likhona ithuba layo. Kodwa hayi akho lutho. Hayi akho lutho mgwaqo. Lutho ngeke phela ngishiye. Akho lutho absent without leave uyabona nje. Umaqotho ngathi ihawule esiqhwaga. Cha asenze njena. Mfowethu sihlangana kanjani nawe? Singakasho ukuthi sihlangana kanjani? La ekhaya kusekhakini kukwakho. La umuzi kasisi wami lo. Yes. Yeah. Mina ekhaya lethi mina ngisanalo. Oh senale ekhaya. Yeah. All right. Yeah. Ekhaya bekukuphi ekhaya? Bekukuso lesi strat khona lapha phambili. Yeah. Kwenzekeni ukuze ekhaya mkhona? Kusho ukuthi ekhazi zalwe saba bawu4. Yes. Bashona ke bonke laba banye kwagcina kusala mina. Uma ngisala mina sekwenzakele loludaba engithi engicabanga ukuthi ungena uze ngalo la ngafika esinqumeni sokuthi indaba yami ayisekho. Okay ibambe. Okay. Asiqonde ngqo wena ekhaya niseleni bangaka ekhaya? Sekusele mina ngiyi1 bese kuba abashana ke aba4. Aba4. Yeah. Oyibona bagadile la ekhaya. Ukuyibona ngibagadile la ekhaya. Okay. Ngokwempilo uhlanganisa kanjani? Ingwenya kuthafu impela ngoba kuphilwa la ekhaya ngegrant. Phila ngegrant. Yeah. Yes. Kuphilwa ngegrant. Kwamina nje yabo lendlu ngicele kwa human settlement. Ngade ngibuye ukuhlala etoilet. Inyaka. Ngihlala khona. Base ngiyacela ke base bengenzela ke lolu phahla lolu. Lokho kubona laphathi ngicela omunye usisi la wangipha. Ngacela komunye ubhuti la wangipha. Ngacela kubashana lokho bangipha. Engokwami nje kula inax speaker the rest bengihamba ngicela kubantu ngizehlisa ngicela ebantwini. Yeah. Okay, mfowethu. Vele ungithathe through sihambe nawe. Impilo kwenzekeni? Kwenya ngenhlahla ke umama ngikhulise usingle parent mina. Yep. Yeah. Wangikhulisa umama ngazama esikolweni. Ngaphumelela ngaphasa kahle ngizokukhombisa izinto zami. Yes. Emva kwalokho ngahamba ngaye wangise nursing college umama. Yes. Ngafunda khona ngaqeda. Ngase ngithola umsebenzi ke. Emva kokuthola umsebenzi ngihlangana nontombazane ethizeni. Akasebenzi naye kanabazali nami ngisanabazali. Yes. Sixoxe indaba yethi ihlangana. Mhlambe after 2 years. Yeah, after 2 years ngithi mina kungaba ngcono kube kuthiwa ukuze sizobalance kahle. Uhambe esikoleni uyofunda. Wavuma ke wathi ngithi uyathanda nursing wathi akayithanda nursing uthanda teaching. So kwafuna ukuthi mina ngihambe ngimkhulumele
ngoba kukhona i-university lecture i-University of Northwest. Yes. Abakuthathi lapha ya uma ungekho ngaphakathi esikoleni like ucleaners or wenzani but funeka kube ngaphakathi. Ngamkhulumela nomunye umngane wami beprincipal wamenzela ke incwadi bamthatha kulesi sikole. Hayi kwahamba isikhathi kwagcina ke angitshena ukuthi esihlangene nabo dadwabo sangitshena ukuthi ngisithutha mina bebengidla futhi wayengangikhombanga ngesibhamu ukuthi ngimfundise kwakunzima ngwenya kwakutafu. Wena mamufundisa umqala kunyaka oqala aze afika unyaka wokugcina ongwesithathu noma wesine. Cishe wazofika kwesithathu. Wazofika kwesithathu ngoba kwahamba ngithi ngifika ngathatha i-study loan. I-study loan sikhokhela yonke i-course bese sihlala kuwe wena umuntu obekwe lapha ezumuntu ozokhokha. Kwaba nje into kanjalo. Wena uhamba lana ke study loan ukuthi wenzela ukuthi akwazi ukudonsa impilo. Akwazi ukudonsa impilo ke. Emva kokuthi ke sengikwenzile lokho kangibize ngamagama kangibize ngayo yonke into. Ngoba usisi wakhe bekafunda. Kuye Northwest le. Kusho ukuthi mase qedile usisi wakhe sesebenza, kusho ukuthi babona ukuthi mhlambe sebebalansile, sebe right. Mina seke sami isidingo. Kwaba into kanjalo. So kwasuka lapho ngwenya ngafikelwa isikhathi lapha anginayo umuntu engizokhuluma naye. Anginamama, anginababa, anginabhuti, anginani. Abanganika kusiba abantu engibakhonzile kakhulu. Kwagcina kwafika esimeni sokuthi ngingene ngisebenzisa ama-drugs. Yabo. Ukuze ngibe right manje ufune ngibe high. Ngani ngoba ngaso sonke isikhathi ngicabanga yena. Ngeke ngathenga upetrol ngwenya. Ngahamba nawo petrol ngajike efasteleni lakhona kanje. Into enza ukuthi ngijike kunabantu phakathi abangazange bangenze lutho. Ngabuya ngazala ekhaya. Ngamiyekela kanjalo. In the process sisathandana ngwenya leya kumele isale. Umfabo wafika washada. Eboleke imali somewhere. Bamnikeza so bamxaka emva komshado. Usisi lo uyazi ukuthi khona imali benginayo. Bacela ukuthi ngibaboleke lo mali. The year was 2012 ngamnika 10,000 rand angaze ngithola namhlanje. Ngoba mina ngisilimi ibhlungu lento ukuthi kusho ukuthi mina ngishadisa ubhuti wakhe ngafundisa yena. Yethi ngisilima ngisidwedwe ngisiphukuphuku nguhlanya ngiyo yonke into angibiza ngayo. Kunzima ngwenya ngifuna uqamba mama wesiphathi December lo mfo ngimbona hamba ngemoto. Kusho ukuthi yami indaba bayicabanga ngilutho ngoba ngisengile enkantolo bathi udaba lami seliprescribe lisho ukuthi liphelelwe isikhathi ngiliyeke kakhulu ngoba ngahlala hoping ukuthi bazoshaya utashi. Mhlambe bangikhokhela ngoba ngazi ngisho enkantolo yahanjisa letter of demand still ba acknowledge ukuthi okay bayazi lento nani but still azange banginikeza. Kwafika esikhathini sokuthi yini engiphilela ngiye ngazama ukuzibulala ngwena. Kwangenzeka into esingicasulayo yini ngiyaqhubeka ngiyakhokha ngapha ngikhokhela umuntu ongasenandaba nami ongasangifuni mina. Ngadecide ukuthi ngcono ngiyeke umsebenzi ngawushiya phansi umsebenzi. Ngabuya ngahlala ekhaya ngibhema ama-drugs ngapha. Ngabuya ngahlala ekhaya. Kwaphela kuyimali enginakho. Sefune ngihambe ngisebenza abantu. Just imagine kwenye. Uthi yazazi ukuthi unesihamba usebenza majority abantu uhamba wenza ama-washing abantu. Uhamba wenza zonke izinto. Leyo ndlela bengiqhubeka ngayo nokuphila ngapha nangu nursing council angisakhokhi khona bangikhipha ka nursing council. Up until such time la ngahamba khona ngakhuluma khona umama bathi umama uNelson Vilakazi ngiyacabanga uyamazi HOD wa social development. Yes. Saxoxa nawe uthi yazi mama nginenkinga so ngidla ama-drugs kwenze ku1 no2 no3. Wasethi thulani into engizokusiza ngayo mina ngizokuorganizela ukuthi uye e-rehab
uyafuna ukuya khona ngathi yes ngiyafuna ma wangi-organizela ngahamba ngaya e-Newlands Park. It was last year ngaya e-Newlands Park ngayenza nje u-8 week program. Nakuba ngiyaphila ngonya bengekho even nje mina bengaka mfethu. Nakube ngiyaphila nje ngiyambonga kakhulu la mama nethimba lakhe nabaka DSD la phezulu. Yes. Ngoba kuze kufika lesikhathi banginakekele laba abantu banginikeza ama food parcel banginikeza yonke into enokube mnandi kakhulu uma Mvilakazi wabacela ukuthi ucela bangenzele donation ukuthi ngikwazi ukuthi ngihambe ngiye kwa nursing counseling ngifike ngikhokhe nangempela bafike bangenzela ngafika ngakhokhe nursing counseling isitifiketi sami ngasithola yonke into yami ngayithola ngoba phela wayithatha lo angithi ngisebenzele emadadeni. Yeah. Wayithatha izinto zami zihlala ngizibeka kuye ngoba bese ngingedwa la ekhaya base sixabene waziphika wathi akazazi kufuna ukuthi ngenze izintsha ke manje leze bengizihambele nge-1 December ngisizwa uma Mvilakazi nethimba lakhe kwaba ngizothi sofaka kanjalo ngwenya so yabona nje impilo inzima mfethu ngifuna ukutshena manje inzima ngoba right manje anginakho even ukudla la endlini. Inzima life even nangale endlini ku tough. So ngiyafisa ukuthi ngathi ngingasebenza futhi. Okay umuntu wenzile la maphutha ngezathu esithiza ngifuna ukushift iblame ngithi mina because yakho konke hey le ntombazane ngoba ngafika yena nitshene linye side le story. Yes. Ngiyayibona leyo nto le. Nawe uyokhulumela la side but mina ngisithola ngilesimo esifana nalesi ngenxa yomuntu wesifazana. Futhi ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ekutheni kungafike ekutheni ngimbulala. Kodwa khona bese kuya khona manje. Ngendlela izinto ezenzeka ngakhona. Ngwenye fune mangizohlangana naye mina ake sithi uqhamukala. Fune mina ngijike ngibuyele emumva. Ngoba ngazi ukuthi masizohlangana kanje kuzokwenzakalani. Nakhelene. Ula to 5 minutes nje ukusuka la ekhaya uyakhona. Impilo mayekushaya nobhuti wakhe naye akasayenzi ubudoda ukuthi ke akubuyisele imali yakho. No akasabenzi ngahlangana naye ngathi ngithi ngiyamisa wayishaya dlula kakhulu imoto. So izona zinto lezi eziguqula inhliziyo igcina inhliziyo isiyi. Isiye ukuthi okubhlungu wenza isilimo ngeke ufike ushadise umuntu enye indoda nosisayo ngapha ufaka isandla ekutheni abe nalokho anakho. So inhliziyo yami ibhlungu ngifuna uqama manga lento yangidla usuku nosuku ihlale ngidla umihla namalanga. Umuntu wakho okwakumuntu wakho uyasebenza namanje. Angazi noma siyasebenza kodwa ngezwe kuthuka wabamba emthashana angazwe invigilator or wayenzani. Angazi njengamanje ngifuna uqama manga. Okay. South Africa izona zimo lezi esibhekana nazo mhlawumbe asithi shwi siyabuya